singenena Welile Mchunu yokuthi uMayogathi udla amandla kaMbeje. Wampromotha kuphi kodwa nje mina engikwazi uma uMayogathi simqale mina ngimqale ngoMbeje nje. Lokhu kwenzeke emva ukuthi uMayogathi ke akhuluma ke kade enza interview ukuthi ula akhona nje ingenxa kaMthobisi Sithole. Mhlambe ubani noma ubani ongathi bambe iqhaza ukuthi uvelele kangaka. Hey, umlando omningi kakhulu. Mningi kakhulu umlando ongaze kuthiwa nomunye imshiyile nomunye athi imshiyile kodwa nje kakhulukazi umuntu wabhekisa amehlo kakhulu uJobe. uJobe lo Welanga. Wena kakhulu umuntu waqala nje kakhulu ku-social media ukuveza iyokhaya. Lokho kugcina sekuningi uMayogathi abengamanambana kubathandi nabalandeli bamasitandi bethu nabo ukuthi no uMayogathi ungumuntu ongakwazi ukubona uMayogathi appreciate abantu babemsiziwe abantu bevenza ngokuthi uMayogathi bamazi Welile Mchunu akasashanga lithuba ngaphandle kokuthi aveze naye ukuthi afakele ngempela uMayogathi yena umazi ngobani uphawula bemavoice bapheze ukuthi Welile Mchunu uyinto yesiko Ngizocela nje ukuthi ukuqaqisa lana lolu daba lolu ngale engizolibeka. uJobe uMthobisi Sithole ulidlalile iqhaza emkhakheni wokuthi sisuke nalapha ey'nqweleni ngimazifuyo lapha ezinqweleni nabomdlayeje nawo nezinye izizwa so nje shuthi naye walibamba lapho kwiqhaza eloke lapha ephusha-ke yabo. Kodwa-ke kuthe sekufika ndabo ukuthi nginqeke nensizwa kuthiwa ukuthi-ke ngithintane nale nsizwa yaseBabanako uMbeje ukuthi sithintane isitelabhane. Yebo, kwadlala-ke indima enkulu lokho ukuthi ukutelabhana kwami naleya nsizwa leyana ekuthiwa uMbeje yaseBabanako. Ngicabanga ukuthi iyona ngiyangithatha yangibeka la ngikhona njengamanje yabo. So umlando bafowethu umningi kakhulu angeke-ke sawuqeda so ngizoloku kuveze kancane kancane. Baningi abantu abebekhona noma mhlawumbe abanye bengakwazanga-ke bona ukuthi kufikelele la ikhona njengamanje ngokuthi konke kunesikhathi sawo. Kodwa nje ngizokusho ukuthi cha ukunxeka kwami nensizwa yaseBabanako kwadlala elikhulu iqhaza. Ngiyabonga.
le nkulumo yehlanga kahle kuJobe umfakasithole ukuthi uMayogathi siyayishintsha manje inkulumo ke uthi umveza ukuthi umbeje ke waba nesandla ke ekuthenini akhuphuke aze afike lapho ekhona ke uThobisa isithole ubese bhala naye ekhathini lakhe laphana la ku Facebook esho khona ukuthi ke uMayogathi ke angazifili ingcindezi ke yabantu agcine isimenza ashintshe istatement sakhe asho lapho ukuthi ke wakhushulwa uyena ke uJobe umfakasithole uJobe ekundleni yakhe ezokuxhumana ubhale kanje iqhawe liseliyaphazama ke manje uma seloko lichaza akuyona yonke into ongayichazela abantu umuntu akabone ngendlela yakhe abona ngayo iqhawe selishintsha istatement salo sasekuqaleni ngenxa yencindisi liyanabukelisa manje hawe ungavumi ukufunzwa iqiniso nguwena olaziyo ukuthi ubani owakhuthalela umsebenzi wakho womculo wawuvezela abantu iqiniso lelo walisho ekuqaleni elalisuka enhlizweni yakho lokho kwamanje usufunziwe sekusobala yeka ukuxokiza qhawe hlala emazwini akho inkulumo lena ke ebhale ke umthobisi sithole ekhasini lakhe la kubani la ku Facebook esho ukuthi ayichaba uyixoki manje uyayixokiza yonke lento uyayiyona yonke lento manje qhawe thina ukuphawula kwakho wadumisa ubani uBliss Bafika bababeki ngemphumelele Wona kukuba Kukusefele kusefofana Noma ngabe sekusodala Noma ngabe sekusodala Ngiyabuzwa please ngiyabuzwa ngesimnandi ngiyabuzwa kangamncane lo bikilinayo kuMayogathi bese mnamfo wathi maphatha kusikula khona yes asabate nase ngabate wazwankogela yathi uMayogathi wena abla That's it.